Baqinisile ngempela mabethi inhliziyo enecala ayikutholi ukuphumula. Kunodaba la lwesilisa osibhaleli mayelana nesigameko asenza ngo-2001. Lwesilisa igama lakhe uSibusiso Hlatshwayo dabuka ngapha endaweni yase-Richards Bay eNtseleni. Ngo-2001 eNtseleni uSibusiso wafunda kwesinye isikole esibizwa ngokuthiwa uVondlo Primary School enza uStandard 1. Kuthe nje kusenjalo wathola umngane wayebizwa ngokuthiwa uThulani. uThulani wayehlala khona eNtseleni kodwa elokishini ngase-Savemore. Njengoba nje sizwana uThulani kwajoyina elinye iqembu labafundi elihluphayo esikoleni elibizwa ngokuthiwa ama-Trouble Boys. Ama-Trouble Boys behlupha abanye abafundi futhi ebabhulisha, ebaphuca imali. Kusenjalo nje sebawajoyinile ama-Trouble Boys kanye noThulani baqalile babhema njengoba nje ama-Trouble Boys bedayisa insangu, edayisela omeshente bangaphandle. uThulani noSibusiso kuhamba isikhathi bagcina sebe-addicted ekubhemeni. Wagcina uSibusiso wabanjwa ekhaya kubo ebhema etoilet. Ke bambizela endlini enkulu, bamdisciplina futhi bamncenga ukuthi akayiyekele insango ngoba ayikho right. Kodwa kwanhla ngayimuka nomoya ngoba noThulani baqhubeka babhema. Ekhaya kubo ke banothisa ukuthi uSibusiso usedla kakhulu ukudla futhi useqedela nezinye izingane. Ufike eshanele emabhodweni bagcina sebeyimonitha indlela adla ngayo futhi sebemphakela. uSibusiso wacabanga iplan ukuthi noma udinga ukudla kwakhe njengoba nje enganeli ngokudla kwakubo. Ukuwacela uThulani ukuthi ekhaya kubo akacela ukuthi ezezomlalisa njengoba abazali bakhe bezohamba ngeweekend beye kwi-cross night yesonto. Ke bahlanganisa isu uSibusiso ukuthi abahambe boqhekeza emkhukhwini omunye ubaba ojwayele ukusebenza ebusuku oyi-security ongena i-night shift. Kwaba njalo bahlanganisa amathuluzi bahamba boqhekeza kulomkhukhu. Kuthe nje besondela bafike bame eminyango babona ukuthi kukhiwe ngengide enkulu, bathatha isando bashaya ukhiye bangena ngaphakathi. Njengoba nje bangena ngaphakathi kumnyama kulomkhukhu, bafike bakhanyisa ikhandlela, ba-onisa igesi, babeka ibhodi kwakunokudla lo baba wayeshiye kuphekile njengoba emsebenzini. Ke kwaba right ukudla bakuphaka futhi badla. Ke bacabanga ukuthi njengoba sebeqedile ukudla ababe nokudla bazohamba nakho ukuze bezodla phambili masesebelala. Ke bathosa amaqanda bathatha nesinkwa. Njengoba nje bethosa amaqanda bezwa umsindo ngemuva njengoba kuwumkhukhu lo engazuthi isidakwa esishaya uthayela esithi insizwa ukibi. Besho lomjido ohlala kulomkhukhu bavele bathuka baphuma ngaphandle babale. Njengoba bethuka bephuma ngaphandle igesi yawa kwachitheka amafutha. Babaleka baze bahamba bobreaka kwenye indawo eyisekudeni egroundini. Bathe mase begroundini bakhumbula ukuthi no man iwili igesi kwachitheka amafutha futhi igesi ibivutha. Bathi babuyele emuva, bathe nje sebesendleleni bejaha ukubuyela emuva bezwa igesi iqhuma iqumiso kwesibhamu. Kuthe nje methi basondela babona sengungabantu abaningi sekuvutha umlilo, abanye sebecima umkhukhu ususha. Ke badabuka kakhulu ngesenzo abasenzile babuyele emuva bahamba bolala kwaSibusiso. Kuthe nje ngakusasa kwasekulate indaba zokuthi kulemkhukhu lene bikade isha izolo kushe nomunye usisi benengane encane enenyanga. Kwamdabukisa kakhulu kuSibusiso ngoba wayisola ngento abayenzile futhi wablame insango ebenza ukuthi beze bongena kuloya mkhukhu. uSibusiso kwadecide ukushintsha, watshela nomngane wakhe uThulani ukuthi abashintshe beyeke insango beyimisele esikoleni beshintshe indlela zabo. Kodwa uThulani akaze amlaleli, kunalokho wavele yena wayeka isikole waqhubeka wabhema nabanye abafana futhi umngane babo baphela. Khamba isikhathi uSibusiso waqhubeka nokufunda futhi wayimisela waze waqeda isikole waze waya ngisho euniversity. Kuthe nje sesebenza kwezinye imboni ekhona khona la eRichards Bay. Njengoba nje ejwayele ukubuya nebhasi wabuyisana kanye nomunye ubaba ngelinye ilanga owayephethe igross. Njengoba nje buyisana nalo baba lo phethe igrossa babuyisana bazodabula khona la ngasevula indlela kule ndawo eyayinemkhukhu kudala esingasekho imkhukhu kwase sekuyipassage nje mase kuba yimizi yabantu emaceleni. Kuthe nje lo baba lona ehamba naye lo baba wathi ucela ukuthi bengadabuli leli passage leli elalinemkhukhu kudala. Wabuza uSibusiso ukuthi ngoba yini, wathi lo baba lona kudala esebenza ebusuku weza umlayezo ngakusasa ukuthi intombi yakhe ababe nengane nayo encane yasala yasha nomkhukhu after kungene igebengu kwenye indlu zafike zavuthisa indlu zabaleka. Kwamdabukisa kakhulu lokho uSibusiso wabona ukuthi isona sigameko abasenza leso ngo-2001. Lento bilokhu imuhle
Njengoba nje lo baba esekhulumile futhi lo baba eseyisakhamuzi sendawo, ibilokhu imudla efisa ukuyoxolisa kulo baba emtshela ukuthi wayengaqondile. Kunalokho bona baba budedengu babaleka kwasale kwavutha umkhukhu. uSibusiso ucela iziluleko eziqondile ukuthi ngenze njani ukuze gonyuluke kulo baba ngoba lento iyixhiba kuyena ngaphakathi iyamhlupha. Ufisa ukuyoxolisa kulo baba eyiveze futhi ukuthi uyena nomngani wakhe abashisa umkhukhu bezama ukubaleka futhi babengaqondile babefuna ukudla kulowo mkhukhu. Ucela iziluleko eziqondile ukuthi engenze njani futhi engaxolisa kanjani ngoba lo baba akathembi noma usengambophisa ebhadle ejele for amacala awenze emncaneni bakhe. Ngiyacela niqhubeke nilike niphinde futhi nisubscribe nishare nikhomente. Ngiyabonga.